Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Cela ukubingelela kunina nonke mabandla kaMjokane kaNdaba South Africa worldwide umhlaba wonke nje jikelele kuzo zonke inhlanga. This is a good news, this is a great news, this is a breaking news. What a nice news. Ngizokuthulela ke indaba ezimnandi. Ngizoqala ngokuphendula umbuzo othi zashonaphi lezi zinyanga ezayilapha abantu mahala. Akulindelekile ke lokho engizokusho ngoba anisakujwayele futhi anikuboni futhi akusenzeki noma ngosuku olulodwa kodwa ke kubuyile ke kule game. Susiya Viva TV1 siye sahlala phansi saxoxisana nodokotela abaningi ngenhloso yokusiza nina. Sasisithatha ke isinqumo ngokubambisana nodokotela uMngcwabo uyahlehla ukuthi usuku la ngomhla ka5 afika ngale emhlabeni azalwa ngalo kuApril 5 April akube usuku olukhulu kubantu bonke abaseke bathintwe izandla zakhe nakubantu abangakaze bathintwe izandla zakhe. Ngikhuluma ngabantu abathintwe izandla zikaDokotela uMngcwabo yahlehla basizakala nalabo abathintwe izandla zikaDokotela uMngcwabo yahlehla bangasizakala. Njengoba engesilo iqola noma iscam ingakho ethi lapho ekwathinteka kwangenzeka khona kahle usamukela wonke umuntu ngenhliziyo emhlophe ukuthi akeze azomthinta mahala nalabo abangakaze bathintwa yena sanhlobo ngezandla zakhe nangemithi yakhe abeze bebuye ezobathinta mahala. That is breaking news, good news, indaba ezimnandi. Sizobe sigubha ke usuku olukhulu lokuzalwa kwenyanga enkulu yase Newcastle ngomhla ka5 April nangomhla ka6 April sidla ikhekhe. So wena okwakho ukuthi ubhalise kusene isikhathi njengamanje ubhalise nombolweni ethi 079 0453 446 uthi Mapholoba ngicela ungifaka kwispecially sokulashwa mahala. Ngokujwayelekile ke kusuke kulindeleke ukuthi ingane noma iphizalwa noma kuusuku layo lokuzalwa siphathela ama present sizoyinika. Umngcwabo kakanivimba ukuthi ningafika nama present kodwa uthi ngaleli langa uyena ozobe khipha ama present. Akekho umuntu ozobe lapha eNewcastle ozohamba engadlanga ikhekhe. Wasetha ngidlulise lo mbiko kubona bonke abantu abangosoma business abane business ucela bengaphathishi isenti abeze bezothola igubhu zokuphakamisa ibusiness labo. Wathi kubona bonke abantu abangakutholi ukusebenza abeze bezothola ihlambo. Wena uyazazi ukuthi awusebenzi, uyazazi ukuthi la ufesa khona uthola umsebenzi noma usuyasebenza kodwa abakuthandisisa emsebenzini uthi woze ezokusebenza kufake nanohlanga kufake ihlambo akugeze ube muhle izinto zakho zonke ihambe kahle for free. Uthi abantu abafuna ukuphakama ngaleli langa uzobe baphakamisa mahala. Kuningi ke engakubalula but kuthiwe ke angontshena futhi ukuthi kuyaqhuqhuzelwa ukuthi abantu ababhalise kusenesikhathi ngoba ufuna ukusebenza inamba ufuna ukufika esigabeni sokuthi uyanisebenza kodwa useke one prepayela angisho kanjalo useniprepayele nonke izinto eniyofika nikwazi ukuyithola ngaleli langa usuku umhla ka5 and 6 April. Inombolo oyifonelayo eka MC Pholobas u079 0453 446 woza kwaMngcwabo yahlehla uzothola ukusizakala mahala. Nini khona ngomhla ka5 and 6 April 2025. Memezela ke odadewenu, memezela abafweni, memezela uma wakho. Nini nikhala ukuthi kade naniqolwa, nikhala ukuthi kade nanidliwa, nini nikhala ukuthi anikaze nasizakala ndawo. Wozani nani athe mayinibamba udokotela ugcobo lakhe langaphelela noma izinto eziphelelisile kodwa kwangaphakama uthi ngaleli langa lokuzalwa kwakhe. Ngaleli langa lokuzalwa kwakhe akagubha ukuzalwa kuphela kodwa uzobe gubha naneminyaka engu18 abakhona endimeni yokwelapha noma yezokwelapha.
uzobe engasebenzi ke yedwa, uzobe sebenza nomuntu owamkhanda waba ulomngcwabo awuyena namhlanje. Ingakho ngithi ke uzungalose leli thuba lokubanjwa na izandla zendoda enkulu eyanikeza udokotela amadoda, yathi uyosebenza nalamadoda wenzela abantu izinto ezinhle emhlabeni kaJehova. Indawo seNewcastle osizweni ema4 ongabhalisile akafuneki ngaleli langa ngoba isho uphiswe ekhekhe sobe silisika uyobukalelwe abantu ababhalisile. Udokotela uthi uzobe enisiza mahala ha. Mangikhuluma ngezipho ke ziyobe ikhishwa udokotela. Udokotela uthi uyoqoka umuntu oyedwa amnikeze imali engango 25,000 rand bukhoma abantu bebuka ngaleli langa lespecial. Uthi futhi uyobe seqoko wesibili umuntu amnikeze imali engango 15,000 rand. Uthi akazogcina lapho uzophinde eqoka umuntu wesithathu azomnikeza imali engango 10,000 rand. Nanku kumncintiswano waleli langa. Kanjalo nje kunesamba sika 50,000 rand kubona bonke abantu abazobe belashwa udokotela umngcwabo yahlehla. Wena okwakho ukuthi xhumana no 079 0453 446 uthi Mapholoba ngiyafuna ukuthatha number 1, Mapholoba ngiyafuna ukuthatha inombolo 2, Mapholoba ngiyafuna ukuthatha inombolo 3. Ukulashwa mahala nganza kwethu wonke umuntu uyobelashwa mahala, kodwa ekuwineni kuyowina loyo othe wangenela umuncintiswano wangalelo langa langomhla ka5 and 6 April 2025. Ungenela kanjani ke kule competition ezobe yenziwa udokotela ngenhloso yokubuyisela egulini zakhe nasekubuyiseleni emphakathini? Ngokujwayelekile maniza kuyispecial niyakhokha anitholi imali, kodwa kule game uzoza kwispecial ungakhokhanga ishi cent. Umehluko ukuthi wena uzocela ukulashwa uphinde uthi ngiyafuna na kwicompetition eyenziwa udokotela ukuthi ngivele mhlambe ngithatha inombolo 1 ka 25,000 rand noma ngithatha inombolo 2 kabani ka 15,000 noma ngithatha inombolo 3 ka 10,000 rand. Asikhulumi ke ngomuthi lapho sikhuluma ngemali ukuthi inombolo kuyophuma inombolo 1 inombolo 2 inombolo 3 bekwazi ukuthola lezi imali engiyiqagulayo. Esicela kuwena nakho shayela uMapholoba 079 0453 446 uthi ngilalela Mapholoba ngibhalisela ukuzolashwa mahala ngelanga la ngomhla ka5 and 6 kwispecial, kodwa ngifuna ukusala ngaphandle kule competition eshiwo udokotela umngcwabo yahlehla azobe winisa kuyona imali engango 50,000 rand. Uma ispecial sesiyophela niyobizwa nonke nihlanganiswe bese ethi udokotela niyalibona leli khalibhothi ebenifaka kulona iziliphu zenu njengamanje sesizokhipha iziliphu zibe 3 kulona. Isiliphu sokuqala sizonikeza umuntu 25,000, isiliphu sesibili sizonikeza umuntu 15,000, isiliphu sesithathu sizonikeza umuntu 10,000. Ngamanye amazwi uzolashwa kususwa amabhadi namashwa bese inhlanhla yakho iyabonakala ukuthi siphasile yini ngokuthi kufakwe isandla kuleli khalibhothi kukhishwa islip esinegama lakho bese ukwazi ukuhlabana wena ngo 25,000 rand noma ngo 15,000 rand noma ngo 10,000 rand njengoba udokotela ekhiphe isamba sokugubha iminyaka engu18 abakhona ekulapheni aphinda gubhe usuku afika ngalo emhlabeni ngomhla ka5. Wena kwakho ukuthi ushayele ku 079 0453 446 usungenileke ekuthenini uzolashwa. Usuthi Mapholoba ngisali kwi-competition ufaka imali engange 1,000 rand kuphela. Le mali engange 1,000 rand iyona mali ezokwazi ukuthi ithi kwi-competition ungakwazi ukuhlabana. Khumbula sinilapha mahala noma udokotela unilapha mahala aphinde athi wena ongenele kwi-competition waphuma unombolo 1 uhamba no 25,000 rand, waphuma unombolo 2 uhamba no 15,000 rand, waphuma unombolo 3 uhamba no 10,000 rand. Kuyingayizivele lokhu unganza kwethu akaze kwenziwe inyanga naye yodwa, akaze kwenziwe mlaphi nawo oyedwa okuthi akhumbule ukuthi ukuhlangana kwabantu akubenzele nabo iprofit. Uzoprofita ke noma uzothola
umkomelo womqhudelwano ongango 25,000 noma ongango 15,000 noma ongango 10,000 kulo 50,000 rand. Uphinde futhi uthole ukulashwa mahala, uphinde uthole ama products ozowathola ngaleli langa. Wena okwakho ukuthi ubhalise ku 079 0453 446. Don't forget, we are celebrating and commemorating and celebrating. So ngakusho kube ningi bafowethu, the ceremony kaDokotela uMngcwabi Yahlehla eneminyaka ewu18 ekulapheni aphinda gubhe usuku lokuzalwa. Na imfihlo la ikhona. Bonke abantu abanama bank account, uDokotela uyacela ukuthi bephathe amakhadi abo asebank. Isho kuthiwa lelo khadi alinamali, kunomkhubo othile afuna ukuwenza uma sesidla ikhekhe. Ngamanye amazwi ibhalisa njengamanje 079 0453 446. Ngiyaphinda 079 0453 446. Nothing to lose. Ungenela i-competition nge-1,000 rand, ulashwa mahala on other side. Left no right, ikhethe yakho hlanganisa ayikhale. Nangu uMngcwabi Yahlehla ethi ufuna ukugubha nani usuku olukhulu afika ngale emhlabeni, ufuna ukugubha nani usuku olukhulu olusho ukuthi useneminyaka engu18 ekulapheni. Wena naye hlanganani ngomhla ka5, mhla ka6 eNewcastle, osizweni ema4 MC Pholoba siyobe khona. And mina ngithi kuwe, nanoma ngawumuphi umuntu oyothatha u25,000, ngiyacela ngani kwethu, ngiyacela phela ungichawule nje. Moyongichawula Nkosi yami. Bayazi abantu iningi manga uDokotela uMngcwabi Yahlehla ezenza. uDokotela uMngcwabi Yahlehla uke waxhasa izintweni eziningi. Bayazi futhi ukuthi unyaka nonyaka uDokotela uMngcwabi Yahlehla belanda imoto eyilandela uMapholo bamuphe yona. Kule game unyaka uthi uzogubha ngokuthi kumuntu angamazi nokumazi kodwa uthe wafika wanyathela emagcikeni akodlamini wamlapha. Mayiqeda ukumlapha akahambe nengxenye ka50,000 rand. Khumbula kunemgomo nembandela, lemgomo ilelephi ilele ekuthenini wena uyangenela sungenele ngaphakathi. Fanele uhlabane phela uma kukuthi kuthe kwacashuna kwaqokwa esakho islip. Kwenziwa kanjani ukuthi lento ibe professional and legit? Number 1, abantu abazowina abakade bekhona belashwa. Number 2, umuntu ozowina uzowina kanjani? uDokotela uMngcwabi Yahlehla ngeke ayikhethele umuntu, kodwa yiliphu zeni nizobe nizifake ekhalibhothini ngelanga enifika ngalo noma sekusondele idraw. Bese emva kwalokho, ngizwe kahle, emva kwalokho la kunina as a crowd singaqoka nomuphi umuntu noma ningaqoka nina nomuphi umuntu azocaphuna islip ngasinye bese kubonakala ukuthi obani abahlabene. Wozani ke nganiza kwethi nizolashwa, wozani nganiza kwethi nizosizwa. uDokotela ngaleli langa uzobe lapha ephakamisa, uzobe faka abantu uhlanga lenhlanhla, uzobe faka abantu uhlanga lomsebenzi, uzobe nikeza abantu isigubhu sebusiness, uzobenzela abantu izinto eziningi ezingenza umehluko empilweni yakho. Wena kwakho ukuthi mthinte ku 079 0453 446. Ngiyaphinda 079 0453 446. And mbona ngiqalaza nje lana, ngibona insizwa nginika ukuthi ibambe owesifazana inkunzi. Manje ngiyazibuza ngiyasiphendula ukuthi awu kodwa Mgabe noMandela ngoba ngigeza ngawo ngibukisa amanyala hayi sengiyathola ukuthi cha ziyashela. Uyabona Ningizimu Africa worldwide ahlangane kwaMngcwabi Yahlehla ngo-April mhla ka5 and 6. Wena kwakho ukuthi ubhalise njengamanje, ubhalisela ukuyosizwa inyanga esimkantshubovu nenesikhathi, futhi ewamukelayo amaphuthayo, futhi emthandayo umuntu, futhi wazi umsebenzi wayo, futhi ukhathalelayo. Sikhuluma nje nizobona ke nganiza kwethu sikhipha imkomelo emincane engaba ama cellphone, engaba yidina no Dokotela uMngcwabi Yahlehla, engaba ugibela nje ibhanoyi. Before kuze kufike u5 and 6 April kuzoba khona imncintiswano emincane sobe siyenza kulabo abazobe sebekwazile ukuthi bangenele umncintiswano. Bese sithi ke idraw yaleli viki nangu sibanibani ongahlabani. Tshela umakhelwane, tshela umakhelwane, tshela dadweni, tshela ubhuti wakho, tshela uanti wakho, tshela usisi wakho. Ingane yakini yazise ngalomncintiswano oyingqayizivele noseqhulwini lokuthi kumnyama kubovu ngempela uzokuthola ukusizakala. 079
0453 446 siyakwamngcobo yahlehla siyakwamngcobo yahlehla siyakwamngcobo yahlehla ngomhla ka5 6 April 2025 asidibane khona siyobamba nanku 50,000 ngezandla nganza kwethu 50,000 rand uwele ezandleni zakho. God bless you.